Before singene kuyona le tag le store ukuvula ngo9 years kodwa bathi laphana intwana eziningi mfethu kade ifike ngo6 ifike ngo7 uyabona u6 efese serious impahla okay masifika laphana bathi okay mase about sifike vele savaliwe store okay right sure mase bethi bayavula sebaqala basethe up ishanisi zabo isikhathi sabo nje bese bazenzele impahla zabo befake impahla zo DJ laphana ukuthi basethe bafake red carpet bafake impahla lezi zokuthi kume kahle mfethu wonke umuntu awuke angathi uyongena ku red carpet mengena store yes all right into yenzakalile emva kwalokho yezwa ukuthi bathi mabefika bona sebeqedile ukusetha up ishanisi zabo bathi okay basinikeza inamba yezo bathi number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 all right lokho bathi bazothatha ilonto bakhiphe bazopika inamba noma ngabe yipi bese kubuwena unumber mhlawumbe mayikhiphe number 4 uthi number 4 uyena uzongena lapha esitolo awuthatha isize wakhe athenge amasha yezo okay inkinga lapho ukuthi okay buka mfethu bayitshela bona bayitshela ukuthi lo channel le process le izoba fair kuona wonke umuntu okay into yokuqala lo khona futhi umuntu ofike ngo6 yes umuntu ofike ngo7 umuntu ofike ngo8 umuntu ofike ngo9 yes mawukuthi unumber 1 ufike ngo6 unumber 7 ufike ngo9 yes ngenze example mawuthi bayaphika lapha bathi bamunyula unumber 7 izoba fair kanjani lonto le ngoba lapha aka kuposta aka uthe futhi izoba first come first serve okay khona first come first serve ngifikile mina ngivukile ngadela uthongo wami ngaphuma early ngafika lapha ngobani ngo6 ngafika ngo6 lapha mawuthi komthito ufika ngo9 indaba yakhe le mawuthi wena uzokhipha kanje izoba fair kanjani noshane sile ngoba first kumele kube usife ukhetha ngokuthi ufike nini first come first serve kanti usho uthini first come first serve bafethu madlala ngathi singazoginqa ngayo so bafethu sacomplanela le nto ke bese kusamshaya la mjida lana phela bese abahlangene laba bafethu okwazi ukuthi yasho baba ukuze ngishaya le mjida lana bathi kuseyazini lalelani shilana okay seyishintsha indaba yale process le ngoba yikho fena asinandaba nawo athi okay uzongena ngokuthi ufike ngasikhatsini bese uyangena ngaphakathi esitolo uthatha impahla zakho uthenge umasho yizwa lona bathi sathi okay setwadla ngaphakathi yonke into secret isajabula all right awesibili into ezalini price yeah bese let's call me price fika ngagijima mina ngaye REEBOK athenga iteko mangiphuma REEBOK ngisitshela kamakhulana sportsini bathi lapana ili cheap ngo400 sengize ngalithenga ngijalo taxi phuma REEBOK ethi mangifika lapha same tail same kick baba same size thiwa lapana lizoba cheaper ngo400 angifuni ukusho ukuthi imali kahle kahle yabona funa futhi usinawo kumahle bese ibonele wena fethu ngoba fethu uyayibonela fethu ukuthi quality baba quality okay so yeah fethu asingene kuyona fethu itake lana so collection isileba kunezi package kune izinto eziningi phakathi so manguthi nje uyabona lana ishandisi yami khona izinto eziningi ngaphakathi okokuqala khona le shandisi le magazine i-go style angingena into magazine so angazi nothi into nomyabheda yini so yeah khona le shandisi 1 sithombe vele usuku wesibili khona le mpahla le Sneaka befake kwishandisi yakho wona bese etrend wethu aka isayiniwe le mpahla mangicabanga yeah inentusi isayiniwe yena supermarket okay asivule wethu issue just nje first ukuthi sibone khona izinto phakathi certificate eish sign over bye nama signature abantu bese angazi la signature aka ngena kuba khona ingena the ambition the game plan the approach the legacy stand a chance to win okay siyawina ke la ish nayi buda it's issue ese tava islo lombala bese senza kanje shane sibuka lana okay asiyikhiphe kahle bese singaqala ngikhaze ish yeah simpasa zami ayikho salayo khona nakho kungazi issue impahla yokufaka ukhiye lezo faka le shandisi lekhiye kathi uthi kusey supermarket bese izinto makuthi nje bese
zoshaya kahle bese ngishaya ivideo slow motion khona uzobona kahle le mpahla le bese khona uzobona kahle le mpahla bese ngilungisa i-auto tune yami so mangithi super okay mangithi super when I would say mega super mega super mega super mega super mega that's it yeah super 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 mega super mega super mega so yeah man tipariwe la super mega aka you know what it is REEBOK Classics yeah face yona face ngibona glow for sure ebusuku yabo REEBOK uzobe glow lana mase ngimasha isho sengifila sengisekuseba face just itekla super mega isho beveze kamnandi bangafaka into eningi yabo bese bathi nje super mega ungakuthi uyazi na face uthi super mega nala ngaphakathi khona impahla ekhona amagqabhagqabhe yini ingwe idla ngamabala ngamabala engobese okay yeah mfethu uma uthi uthandile le video share like ushaya subscribe usho usekusele wena ucabangani futhi ngaleli tag leli uma usuthengile uma uthakathenge angazi noma sakhona nesitolo kodwa futhi ungamasha futhi uyocheckela futhi nawe sportsini bazokhipha vele ucheck ukuthi kwenzakalani super mega aka salute bafethu. I feel like a young Mandela, dealing with an old vendetta. We gon' need a bigger antenna. I might need spirit like questions. They might look at us like Mecca, cause this is a brand new era. You selling the wrong aesthetic. I feel like you just don't get it. Young Mandela. I feel like a young Mandela. Young Mandela. Treat me like a young Mandela. Young Mandela. I feel like a young Mandela. Treat me like a young Mandela.